understand vele impela yona inzima phela mina uyazi nawe ukuthi ngokujeni noma ngakhuluma kufana ukuthi ngidlala ngesikhathi abantu abaningi abanandaba nokuthi thina indoda ayikhali into eyenza njengokuqinisa noma sekushisa kangakanani wena bambelana yonke into yakho balokhu bambele ezokwenzeka noma ungakhala abantu bazosuke bakhethe bathi isithunzi siyehla maloku ukhala bathi isithunzi siyehla maloku uceba into kumele uyenze ukuthi ubambelele uqinisele ubekezele konke kuyovuleka ekugcineni kuzoba mnandi maloku ubekezela kanti next kunzima inhliziyo lokhu iyaphela ngaphakathi iyaphuka ngikutshela iyabhidlika kancane kancane ubona lona iphithika